Autan nou fela we kamen. Autan nou fela we kamen. Iya! Aduh! Vamos até essa bamba. Ah, tá, tudo bem.
bambani njalo nje kahle. Bambani njalo nje kuphela. Ayidala kahle kakhulu. Kunokuvuka idlala kanjani. Awubambane ukunyazana. Quando tinha magneta. Umthombo ongasho. Phuza noma. Uyazi? Phuza noma. Ya, ngiyabonga. Mina ngifuna umuntu ozothi. Lele zami zonke ngapha. Uyangawa. Ngabawe mu. Ha, uyaphela. Uzokwalela njalo. Uyaphela njalo. Uyaphela futhi. Ushela ngizoza ngiyeza kwena. Kha. Bwana besithi Athulaje la fiyo lila. Uyenza kanjani yona? Hawu. Vele ubani? Ucela ukudla kwakhe. Akungisize yini ngabambani. Sebenzisana kanzima ukuzana sebehambene. Hayi muzwa kanjani uthethe? Yadala vela kuma kuba. Ukuze umuntu ukuze ubalo ngangayo. Hey! Osho umbalo umuntu ba. Abafana bakhuza bafana, bakhuzana bodwa. Dala Besindu, umbuzo ubalo umuntu. Yathula. Umbuzo besho umfana. Ngizongqemisa lokubhala amathina. Ukabambana nofana njani nje la. Ukabambana nofana
Ubona mendo. Haji me baleka yathethisa. Hayi, satshoyela masebonise right fika khumuka. Mbiza umfundi umbona mbiza awu ashonela yaboza umfundi Shona uma kanjalo uyibuke nangezantsi yaboza nangezantsi khona nje yewumtshela buya nanga ungapheli